Ngiyakhuleka kunina belembele qhamanya amaleme kokhaliphi kama ku pastor Niki sibheka nje udaba lwamaphupho njengenjwayelo siqala ke sibonge nje kubona bonke abantu abalandela i-channel abanama channel abaningi abalandela le channel uNkulunkulu akaphinda isibalo sabantu abalandelayo anikhulise ngoko wisdom anikhulise kuyona yonke iminqa yempilo nisabalale nijubalale nikhule ngokungabi namkhawulo bese kuthi bonke abanamabhizinisi abasebenzayo uNkulunkulu akanisikelela niseke kona konke enikudingayo empilweni zenu nikuthole niphumelele abasafuna imisebenzi uNkulunkulu akavula amasango athula izibopho nezifungo neziqalezo zabantu ababi bese siyasuka endleleni bomnyama bese beyadeda sicela kwenzela kubalekile subscribe kule channel bese ulike video le uma usuyibukile nje ungakhohlwa ukuthi bese uyalike noma nje uma uzoyibuka ulike yabo. You can also be a member. You can press the join button where you can join the channel. You can be a member, pay a member. Unikele at least R9 every month. Ikona account mufuna ukunikela wena ngemillion ungavele ugadlaza imillion lakho ezibona ngale account ekhona laphana. Mina ngigama ngopastor weningi uDana Trading noma uzinana Trading or Dana Trading uthi ke sawubona pastor ngabe kuchazana ubuphupha ke ikhekhe lingakalungi kahle ngathi sewujeqe ngiyawabhaka. So empeleni la amakhekhe ngana kwethu mawuphupha amakhekhe imini yakhona ithi ayifanani ngoba amakhekhe ungachama ukuthi wena ikhekhe livelvet noma velvet cake noma ngiphupha icupcake noma ngiphupha amakhekhe cake. So number 1 uma uphupha ikhekhe noma uphupha amakhekhe sithathe njengophawu luhle uma uwabhaka amakhekhe lusho ukulindela ukunqoba nokuba nempumelelo ngokuzikhandla kwakho. 2 uma futhi uphupha amakhekhe sikuthathe njengophawu uma uwabhaka amakhekhe ungabe lusho ukuthi empeleni lindele ukuba nezivakashi esizofika ungalindele noma kunomcimbi ozayo empeleni ongahlube khona noma uhambele wena. Okwesithathu sithi thina kufanele sikuveze ukuthi uma uphupha amakhekhe kuwuphawu kwesinye isikhathi uma uwabhaka lawo makhekhe ngokwesinto oluveza isidingo sokuthi kube netiye no esingathi singaba yilati noma itiye noma amahewu noma ke umsebenzi wesintu ofanele ke uwenze wena wenzela ini abadala. Number 4 siveza ukuthi kubalekile ukuthi futhi uma ubona amakhekhe sikuveza ukuthi ke uphawu lolu oluhluma wadla olungasho isimo senhlanhla olungasho isimo sempilo enhle futhi emnandi olungasho intuthuko enqubekela phambili lungasho nencebo noma ukwaneliseka kwezothando noma lungasho injabulo nokufezeka kwezifiso zakho. Asithi thina futhi ke uma uphupha ke la amakhekhe uphawu oluyayilubi kwesinye isikhathi uma uwadla amakhekhe olungaba isexwayiso ukuthi kumele uqaphele ngoba kungenza kunemuntu kunesitha isingase sizame ukudlisa yabona noma ukugadla ngedliso. Number 5 asithi thina ke uma uphupha futhi amakhekhe sithanda njengophawu oluhle kakhuluma unikezwa lawa makhekhe olungasho ukuthi umuntu ohlonishwayo umuntu obalekile kwabanye abantu ikakhulukazi labo bantu osuke ubathanda noma abantu abasondelene nawe noma lo wamuntu okade kunikeza lelo khekhe. Number 7 futhi uma uphupha amakhekhe sithathe nje uphawu oluhluma unikezwa amakhekhe umuntu ongamazi lusho ukuthi lindele empeleni ngane kwethu isikhathi esimnandi kakhulu lindele ukukwaneliseka lindele ukuthola mhlawumbe uthando lweqiniso komunye umuntu kungenzeka umuntu oqale ukudampa ngicede bakukulasha ngenza izinto zikhambele kahle uma ukade heartbroken uzomthola umuntu ozokududuza uzokubhandisha inhliziyo. Number 8 asithi thina uma uphupha futhi amakhekhe uphawu oluhle kakhulu uma ubona amakhekhe noma ke amakhekhe omshado lokhu kusho inhlanhla kusho nobudlelwano obuhle obunokuthula nenjabulo obuzayo noma lobo kubona buzoshintsha buhambe phambe kahle buyesimeni samandla bube right kunezinjabulo. Number 9 futhi amakhekhe omshado uma uphupha amakhekhe singathi nje uphawu lubi kodwa uma wehluleka ukudla amakhekhe uthi uzama ukwadla ngadleki lusho ukudumazeka namasho ezayo empilweni. Siphetha ngako ukuthi number 10 uma uphupha futhi amakhekhe kuwuphawu lubi uma uwashisa amakhekhe ngesikhathi wabhaka lusho ukwehluleka lisho ukubheda kwenhlelo zakho noma ungaphumeleli kwenhlelo zakho nokuthi ungase uyifake enkingeni enkulu kakhulu ikakhulukazi la usebenza khona noma ke umkhakheni okuwona uma usebhizinisini. Yabona siyabonga awuthi nje kuqongana kwethu nje sifuna abantu abazoqunga isibindi sifuna abantu abazoqunga isibindi bathi nje dla kule account imali ngangemillion 1 million bese uyakubusisa. Siyabonga.
siweni phansi namadolo sikhuleka kuyo Baba siweni phansi namadolo sikhuleka kuyo Jesu siweni phansi